Sanibona, ninjani? Engikhuluma naye uThembelihle wakwaNgaleka. Abanye-ke beni bayangazi noma bengeke bengibone senginje. Kodwa into ebengifuna ukuyikhuluma nani ukuthi nibo baqaphela abantu. Ungaxabana nomuntu kanti umuntu ade acupha. Sami ekucuphile lowo muntu kanti vele ade akuthengele i-acid. Mina-ke njengoba ningibona nginje, kunogogo kahle kahle ngaseMawoti, le ndawo embi vele kuthiwa iseMawoti. Kunogogo ekuthiwa uRose wakwaShezi. Ubedume ngokwaziwa ngokuthi gogo kaTsotso. Okay, wayeyikomiti. Lo gogo guys, uqala kwethu ukuthi singazwani kahle. Ingalesi sikhathi ngangiwine indawo yama, shuthi badla indawo yama bamakomiti yabo. Ngayiwina kodwa indawo yama ngayithola. Okay. So lo gogo lo la nje kulesonto esiphuma kulona. Ngike ngaxabana nenye intombazane kuthiwa uThando. So uma ngixabana noThando, igama lalogogo lingene ekuthenini ngithi mina uThando usuke ehlebela kwakhe lo gogo. Hayi lo gogo-ke engizwe futhi ngingabi nandaba ngisho vele ukuthi wena vele uyahleba vele lapho sihlobene sabakaShezi. Hayi gogo abantu-ke wangithuka nami ngimusho ngey'nhlamba ngiphuzele-ke vele yabo. Ngithuka mama abantu sithukane naye lo gogo. Masithukana naye lo gogo lo ugcine sengijitshela ngey'mbokodo yabo. Lokho ngiyivika iy'mbokodo ngiyivika. Hayi lo gogo lo kwasho ukuthi ngangiphethe into eyinduku vele esandleni. Asikho kwakhe okokuqala lokho. So omunye umuzi omakhelwane wakwakhe kuthiwa uMakaphuli, omunye umama wakhe. Sikwakhe-ke lowo mama. uRosie-ke esondele eduze kwami elokhu engishaya ngey'tshela nami vele ngiyekuyena ngimbhunqize ngale nduku. And ngeke ngize ngisho guys ukuthi ngaba wrong ukuthi ngibeke umuntu omdala isandla. Ngangiqala ngisho ukuqala. Naye uyazi. Hayi ngigcine sengimshaya-ke lo gogo phela vele kuphuzekile yabo. Hayi lo gogo lo ngimshaye ehambe kwakhe. Kuzothi emva kuqhamuka intombazane yangasekhaya futhi kwakuwumngani wami kodwa sisazwani nayo. Ngenza yona. Yebo. Kuqhamuka intombazane umngani wami. Yayumngani wami. Buhle ex-friend. Ubuhle umbone ukuthi ufuna ukulwa, umenzani ugogo? Akabuzi sikwenzakaleni. Umenzani ugogo indaba ufuna ukushaya ugogo? Ubone ukuthi naye ufuna ukungishaya. Hayi ngilokho ngihlehla-ke mina ngilokho ngihlehla. Ngihambe ngiye ngasesitolo. Angazi ngiyowenza nasesitolo ngimbone lo gogo lo hlala sekuphele 5 minutes. Ngimbone lo gogo lo ehle phethe 5 liter. Hayi nginganaki. Engimemeza abantu phezulu kuthiwa ngibaleke yona nginginakile. Ngithi ngifuna ukubaleka-ke. Wele le ntombazane kuthiwa ubuhle ingivimbi ngiphushele kuyena lo gogo. Lo gogo wangiqulela nge-acid bafethu. Angithela nge-acid. Lo gogo ngithela nge-acid. Ngihayize impahla ngangiyigqokile zasha zayimvuthu zonke. Ngihayize. Hayi lo gogo lo ngithela nge-acid. Ngiphuthunyiswa esibhedlela emarobhothini. Ngithi uma sengisemarobhothini ngizokuthiwa lo gogo uhambe yena kuqala wayovula icala. Ungithele nge-acid bese ngasemgaqweni ngasekhaya. So uhamba wovula icala wathi bengimhlasela kwakhe ungiqulele nge-acid sikwakhe iqamba amanga. Ugogo umdala nje lo. Hayi-ke gogo abantu-ke njengoba nginje uyena. Into engizoyisho mina yabo bafethu
angifuni ukuqamba amanga. Abantu ngizobahlonipha manje. Ngisho ngathiwa umuntu yena ongisukelayo sengizoxolisa. Hhayi. Kodwa yena loya gogo ngiyambonga ungenze kanje. Kanje.